mhlambe wena uziyofika olwandle libovu bese iphakamisa leso sikhali bese liyavuleka ilwandle libovu. Kanti uJehova unesu lokuqeda lezi zitha ngamanzi. Kanti unecebo lokuthi ithi wena masowuwelile sebengenile egibeni luka Jehova uNkulunkulu abesayababulala bese bayafa bayaphela. Funa ukuthi nawe bese uyambona lo nkulunkulu sesisithi isikhathi bekubiza ngamagama, sesisithi isikhathi uzivalele ekamereni ukhala, sesisithi isikhathi uthi mawuhlangana nabo ushaye uvalo bese uyathuka nawe sekufanele ukuthi uliphakamise ikhanda lakho uzivikele ngayo yonke indlela ongakhona ukuthi uzivikele ngayo. Yekela manje ukhala mntana sekhaya. Phuma kule spirit sokugive up. Phuma kule spirit sokuthi ngathithi lento engiyenzayo ayikho. Usathana ufuna ukuqeda amandla ukuthi bese uyayekela. Mase uyekelile bese bathi bekethi wenzani. Bayahleka mase uyekile bathi bekethi wenzani. Ungavumi. Igama lika Kristu Jesu igama elinamandla. Ulibize leli gama mase ubona nawe ukuthi sekuphele naso zwanini, akusekho umkhuleko, akusekho lutho. Akushaya umkhuleko omkhulu ubaba wethu sozulweni umphinda phinde kuze kube ka3 ngoba lana ekuphinda phindeni ka3 khona indaba. Yingakho athi egameni likayise, egameni lendodana, egameni lika Moyo Oyingcwele ziyenzeka izinto. Nawe uphinda phinde lomkhuleko, uphinda phinde kuze kube ka3. Yazi ukuthi umkhuleko ukhona lapha engithanda ukuthi bese ufinyelela kuwo okumahubo 83. Khuleka ngalomkhuleko kaDavide lapho uNkulunkulu eqinisa khona, lapho uDavide ekhuleka khona kuNkulunkulu emcela ukuthi uNkulunkulu wami lezi zitha zami ake zifane nezibi, lezi zitha zami ake zibe njengomlilo oshisa ihlathi, zishe ubuhanguhangu, zishe ubuhanguhangu uthi mase uphelile lo mlilo bese ziyaphela, bese ziyaphela. Ake ufinyelele kulesikhathi sokuthi sekwanele manje. Ake ubonakale ukuthi manje nawe ukhathele. Ake kubonakale manje ukuthi you mean business. Ulwe umi ngenyawo uzozibona. Mhlazana uhlangana nazo uzibheke phakathi kwamehlo zizokhophoza. Ngoba ngalesikhathi wena ukhuleka uthinta imimoya. Le mimoya esetshenziswayo iyasabela